Omunye umuntu uthi mina ngenkathi ngingakayi ukuthwasa nganginamaphupho. Yebo. Ngangiphupha ngizibona izinto kodwa nganembe ngaqala ngaya kuthwasa. Ngafike ngamiselwe inkamba. Indaba ile yaqala khona amaphupho avela cisha. Yebo. Wasehlukaniswa nenjini yakhe lo muntu loyo. Uyayizwa leyo nto leyo kwakhona into esingena phakathi. Okusho ukuthi noma uthola mhlambe lo muntu bekuzohamba isikhathi kufanele vele athwase. Kodwa manje uthola mhlambe bengakabi isikhathi. Noma uthola ukuthi le ndlela athwasa ngayo akusiyi indlela abantu bakhe abafuna ukuthi athwase ngayo. Asisakwazi ukukhuluma nogogo. Khuluma kokuthethe nezinto. Amafasha abahlosile. Bathi uzokhuluza ukhokho bewethu. Asisakwazi ukukhuluma nogogo. Funga yezinto wewo. Sakhuleka kunina bakhulu. Hayikhona bogogo nomkhulu. Igama umfoka mbanje ithi sasimbiza ngonduna kanjaba. Hayikhona yasuke yahlala. Impungu sihlephlela ulwazi. Izinto zaqala zakhanya nenkinga zaphela emphela njaba. Isisa kithi siyakhala. Sekhona nenyanga zamanga. Izinto sakithi siyahamba engathi sekhona abafundisi bamanga. Nina bodlungwane kaNdaba udlungwane lombelebele kwaze kwasa amanxulumo esibekelana. Nina bona odume ehlezi kaMenzi ngimpunga yesintu ngiyakhuleka umhlaba wonke. Nasendaweni zonke la khamba kufinyele khona lomfanekiso oqoshiwe mawukuthi umusha kule channel ibizo lami ngumlekelelo kaMbanjwa impunga yesintu kanti insizwa zingibiza ngonduna kaNdaba untombi ziyamncumela insizwa ziyamkhomba isitolo esincane saphuma ehlathini ekseni ngovisa sivuthulwa ngoba sigcwele amabethe ngikholo elikholwa ngenhliziyo elingalibhana kancane esontweni umjabulelo kumamatheka komkakhe ngoba njalo mamatheka kuthi faca umshana wakofuze fulele umashiya amahla ngathi azoshumayela umzukulu kaMdumo igaba elimabanga likaThumbula Tshatatsha uTshatatsha kaPheshe uPheshe kwaMaguyane uMaguyane kaVaphi uVaphi kaNokhono nanamuhla ke bafowethu angihambi ngedwa ku channel yethu enkulu ngihamba neBhubesi Bhubesi mne wethu Nkosi yami angikubingelele ngikwamukele ku channel yethu enkulu impunga yesintu TV ngiyabingelela nami kubona bonke abalandeli nababukeli bempunga yesintu TV uBhubesi ke lo elibhonga liduma intaba bese nyakasa iziba nyoni ngayiphumule endize laphezulu bethi bayibamba qede bese beyahluleka newethu sisebumnyameni usho kanje mne wethu sisebumnyameni ilanga lishonile kunjalo kodwa ke mina mangithi ngiyayihlaziya lenkulumo yakho ngiyabona nje ukuthi uyacikoza empeleni ngoba mhlawumbe omunye umuntu uzobona la kusakhanya la sikhona bese acabanga ukuthi usho ukuthina uBhofungana ngoba nanti angathi siyalibona kanti kukhona la uyakhona Nkosi yami kukhona la uyakhona hayi sisizwe semnyama sisakhona ebumnyameni kodwa ke sinethemba ke sagxila lapho kakhulu kunjalo sinethemba ukuthi zonke izinto izobuyela esimeni mne wethu ngixolise ukungena emlomeni khona umbuzo engifuna ukubuza nje obalekile kakhulu yebo bhuti kungabe kodwa abathandi bempunga yesintu abangale kwanyama kayipheli baphilile kodwa mne basaphila bayaphila ngiyacabanga ukuthi sothi ukubafakela la ukuthi uzokuthi ukuvakasha ngalezo kunjalo mina khona into esihlelayo kunjalo kodwa asikazuixoxela eziko ngoba izovela ithuthe kusho njalo hayi kodwa uthola ihleke waxoxela eziko iyathuta hayi banready kanyama kayiphele egoli hayi yeza impunga nje kungekudala uyeza impunga ungaphonsi itshe lifike sifike nezincwadi sezotholakala kalula nje eduze kodwa ke lokho kuzomemezelwa uma sekuhleleke kahle konke mnewethu yebo baba sikhuluma ngani namuhla cha mnewethu bengicela nje ukuthi sithi ukujula ngalesihloko esike sasithinta la khona sikhuluma ngokuthwasa kunjalo ukuthi ke uma umuntu usungenile entwasweni uyabona ukuthi izinto ayihambi kahle wenza kanjani Bhofungana wathinta enye into mnewethu ubona kanjani ukuthi izinto ayihambi kahle uyayibona leyo nto leyo nezinto ke kumele zibe isexwayiso kuwena noma ekumele uyilindele emva kokuthatha leso sinqumo mhlamba sike sithi uyabona ukuthi usentwasweni kodwa manje izinto ayihambi kahle angenza isibonelo nje usentwasweni la ungenile entwasweni kwaphakamiswa abantu abadala kuwena ngoba kuthi unabantu abadala bafuna uthatha umsebenzi kwesinye isikhathi uthola ukuthi ungena entwasweni nje kuthiwe mhlamba ubuhambe uyohlola wena wathi uyohlola kwathiwa ufune ungena entwasweni manje ngoba ungangena entwasweni manje usuzoqala ube nezinkinga empilweni yakho utshelwa umuntu ade uyohlola kuyena ngokuthathela izinto phezulu ebese uyangena entwasweni uyayezwa lona uthi uma ungena entwasweni mase ke ungabi nawo amaphupho enhlobo ngoba sinaba abantu
abangena entwasweni baze beyophuma uthi umuhlala phansi naye umuntu umdonsa ubone ukuthi ayikho le nto adiyenza uthi noma usumbuza ukuthi ngekhathi uthwasa ke bebefika yini abantu abadala bexoxa nawe ngoba phela mekuthiwa unabantu abadala and abantu abadala babesebenza kufanele ngekhathi usentwasweni bafike bakhulume nawe lo osuke kuthwasisa kube ukuthi ulekelela bona hayi ukuthi yonke into uzoyifundiswa ubhovungane kunjalo yayezwa leyo nto leyo so mekuthiwa ke awuphuphi kodwa usentwasweni usekukhona ongekho right lapho noma uzothi usentwasweni kodwa uphuphe abantu bakho bazokubuza ukuthi yini lo yenzayo wenzani noma bekubona ufaka ubuhlalo bathi yini lo ifakile khona okushaya amanzi lapho ngane wakwethu wenza njani ke esimene esifana naleso webhovungane omunye umuntu uthi mina ngenkathi ngingakayi ukuthwasa nganginamaphupho yebo ngangiphupha ngizibona izinto kodwa nganembe ngaqala ngaya kuthwasa ngafike ngamiselwe inkamba indaba ile yaqala khona amaphupho avela cisha yebo wasehlukaniswa nenjini yakhe lo muntu loyo yayizwa leyo nto leyo kwakhona into esingena phakathi okusho ukuthi noma uthola mhlambe lo muntu bekuzohamba isikhathi kufanele vele athwase kodwa manje uthola mhlambe bengakabi isikhathi noma uthola ukuthi le ndlela athwasa ngayo akusiyi indlela abantu bakhe abafuna ukuthi athwase ngayo mnewethu ngeke sangabazi noma ngeke sakuphikisa baningi vele abantu abaneziphiwo zabantu abadala baningi kodwa asiyibhekeni lento le uma ubheka abantu abathwasayo baningi abantu abathwasiswa ogobela kunabantu abathwasiswa idlozi ngicela ukuyibeka kanje mnewethu baningi abantu bayafunda kodwa kubona bonke ekuma umuntu phambi kwabo abafundisi yebo omunye umuntu ufunda online kunjalo uzilekelela yena ngokuthi akwazi ukuthi egcineni akwazi ukuthi alithole lelo jazi yebo nasethongweni abantu babengaqonda bhovungane ukuthi kuyenzeka la uzohamba uye khona kugobela afika kuthwasise kuyenzeka futhi uthole ukuthi uzothwasiswa yibo kanye abantu bakho kunjalo nje baningi most yabantu abanabantu abadala ngithi abanabantu abadala mase ngithi ngoba vele sonke sinabo sonke sengisho laba abaneziphiwo zokusiza abantu noma zokusebenza ngabantu most yabo basuke beneziphiwo beyidluliselwe abadala basekhaya uyezwa abaningi futhi balabo bantu uthola ukuthi abantu vele ade bewenza lo msebenzi manje uthola ukuthi uma kunika lo msebenzi mhlambe wena nje udinga igobongo bazothi ngalithanda igobongo hayi mnewethu iqiniso leyo nto ngoba kuke kube khona umuntu bhovungane uthola ukuthi uzophupha ibhayi mhlawumbe aphupha ubuhlalo uthola ukuthi mhlawumbe hayi ngoba kudingakala igobongo kodwa manje agcine sedla igobongo methola omunye umuntu avela athi hayi wena kufanele ukuthi udle igobongo hayi wena kufanele ukuthi uhambe uyothwasa njengophupha ubuhlalo ufuna uhambe uyothwasa ingakho ke kubalekile mnewethu ukuthi uyicacise kahle ukuthi omunye uthothi kufuna adle igobongo kuphela yebo emva kwaloko sekwenele omunye uthola ukuthi ufuna aye emanzini nje asebenza amanzi nentaba asebenza amanzi nentaba angadingi usho igobongo asebenza amanzi nentaba amanzi nentaba izinto zakhe zithi ithongo lixhumane naye athumelele limfike ithongo kuthiwa wena uzohlanganisa into ethile nethile uhambe uyogeza umuntu uzohlanganisa into ethile nethile ulapha isifo esikanje uyayizwa lona lo muntu akadla ngagobongo akazange athwasa ngobani vele lo muntu ohleli kuyena umuntu wayiwazi umsebenzi futhi uyazi ukuthi ufuna ukuthi asebenze kanjani uzoza wena ubhovungane afika kufundisa umsebenzi ngendlela yakwasibisi kanti umkhulu ufuze ufuna ukusebenza ngendlela yakhe nade sebenza ngayo uthi ungaqala ke intwaso masevele yahlehlame uqhubeke nalento yakho manje oyenzayo wena awusaphuphike lapho ke usuthi wena manje bese kubuza ukuthi hayi ngiphuphele ogobela kanjani manje nayo ke ingozi la ikhona bhovungane baphakamiswe kuwena abantu kodwa bakwazi ukukhuluma nawe bakhuluma nomunye umuntu eceleni cha kusuke sekukhona okurongi ke lapho yabo nje umuke wangena entwasweni wangaphupha kwavaleka amaphupha bekusisa umuke wangena entwasweni izinto zakho ade zila zaqala zathi zashona phansi bekisisa ume wangena entwasweni waqala manje izinto wathi uyayibamba ibambeki noma uthi uyavuka ekseni ufuna ukuyoshaya inkamba kube nalento engavumi ngoba phela abantu abadala iziningi indlela abakhuluma ngazo nathi kube nalento engavumi uthi noma uyolishalo lo khamba uthola ukuthi uyeza ukuthi cha akuvumi akwenzeki lo yabo mina mnewethu ngidla igobongo
mina ngangivuka ngo5 exactly noma u5 to 5 ngangacubhusha iwashi ngoba abantu abadala ibona bakuvusa babengivusa bona abantu abadala ngishaya ukhamba mina Bhovungane yazi ke kwenza mina ke mfethu ngifuna ukutshela amanga yabona ke mina ke nginesithunywa kakhulu sokuthandaza yebo kuyenzeka ekseni ngo4 singivusa kusho ukuthi ngiyanqena ngoba lento yami enihlangene namakhehla namfowethu lawa isinto awengalibhade esontweni uyabona lo manje bengivusa ekseni hayi ngivele ngiqhubeke ngilale ngoba manje ngenzela ukufakazela wena ukuthi uma into abantu abadala beyivuma bayakwazi ukuthi bakuvuse bona ngale kokuthi ucuphe iwashi mnewethu yabo ngiyakhumbula ngidla igobongo kukhona la engangibamba khona umkhuleko wa12 kusho ukuthi ngaleli langa ngawubamba umkhuleko wa12 mhlawumbe kwaze washaya u1:15 ngase ngizama ukulala kwangalaleka bangaba khona umthongo hayibo ngaloyo ngiphendukile nje ngilele phansi ngaloyo ngiphendulile ngithi mhlawumbe umthongo bafika ngo3 kanje washaya u5 to 5 mekushaya u5 to 5 yangivusa lento ngavuka ngathi mina akusasela u5 minutes othi ngilale ngathi ngiyalala mnewethu ngabona mina kukhanya ugesi ucima kukhanya ugesi ucima kwavuleka isicapha hayibo ngathi mina kwenzakalani manje la Yezona ngathi methi ngibheka isikhathi seku10 past. Yayibona lona bangivusile labantu laba mina ngaqhubeka ngalala. Sebengivusa ngenye indlela manje ezongithusa abazi kahle ukuthi yabo lento esizoyenza izomvusa lo muntu ethuka. Omunye umuntu ke Bhovungane yabona mawuthinta into enjalo umne wethu. Ufana nomuntu manje okhuluma ihaba ngoba abantu abaningi izinto zabantu abadala abaziqondi ukuthi mawukhuluma kwesinye isikhathi bese kube sengathi lento eyikhuluma yamampungu kanti ayiwona amampungu kodwa uyikhuluma emntwini obaziye abantu abadala uyazi mina Bhovungana ngake mina esikoleni ngafeyila mangifeyila Bhovungana esikoleni othisha babuzana ukuthi ngifeyile kanjani bathi mabefuna amaphepha befuna ukubona ukuthi kade ngenza kanjani bangawathola amaphepha ami ngedwa uyezwa lo alahleka awami ngedwa amaphepha bangawazi ukuthi ashone kuphi. Mina ngizokutshela esinye isibanga mina mnewethu mina ngiseke ngacela ukubona umuntu ongihleli ngesiphiwo ngoba ngidla igobongo wayikhuluma kodwa ngingamboni angitshela ukuthi lalela uzovuka wenze ukuthi kuzokwenza ukuthi hayi kusho leli ngathi ngilishaya nje ukhamba ngathi mina ngiyacela uvele ngoba manje phela angisazi ukuthi lo muntu engikhuluma naye uba uyazi ukuthi mnewethu wafika lo muntu loyo madodana and umefika wathi imina oqala ufika oqala baseza abanye into engayizwa ngalelo langa noma ngaleso sikhathi efika kwakwenye into ngathi mengivuka ngilushaya ukhamba ngathi hayi ngiyabonga noma bangasale sebeyeka abanye kulungile abaqhubeke bafike ngalendlela yamaphupho ngoba manje mebefika bona ngqo enye experience kunjalo mne wethu nangoku umuntu Bhovungana usehambile waya kothwasa yebo ngenkathi umuntu eyakothwasa Bhovungana kwabe sekuvele ekugcineni okuthi kwangafanele ayekothwasa nanga umuntu Bhovungana udle igobongo kade kungafanele ukuthi adle igobongo ngemuva kokuya kothwasa noma ngemuva kokudla igobongo elithile abantu bakhe kade bengayidingi yonke lento acima amaphupho akasakwazi ukuthi aphuphe manje isizathu esenza ukuthi angaphuphi ingoba wenze into abantu abadala bangayifuni noma kungakabi isikhathi noma futhi uthola ukuthi lo muntu loyo mhlambe ubelidinga igobongo mhlambe ubedinga ukungena entwasweni kodwa mhlambe bekufuna aqala ahlunga idala ngoba phela inaye enye inkinga efike idala ibhidani solid kakhulu uthola ukuthi umuntu unenhlanhla uyayibona inhlanhla nkosiyami ngiphumi ku topic ikhona uyayibona inhlanhla ikhona uyabona namaphupho uthi hayibo emaphushweni uyamukela ukuthi nayo imali emhlophe kodwa manje mase kube isikhathi sokuthi inhlanhla ayifike kuyena uthola ayifike yabo uthola into evalile ukuhlungwa idala athi umuntu mina sengikwenzile ngidlila igobongo ngayimbula ingubo kodwa manje njalo izinto zami mase kufanele ilunge vele kube khona into eyiphazamisayo ingoba manje kubantu abakuyena kukhona abantu abahlambulukile abaletha inhlanhla kube khona nabanye abantu uthola ukuthi mabesondela nabo bafike badunge ngiyacabanga ukuthi leyo kofanele singene nayo kuyona Bhovungana sigxile ukuthi umuntu okanjalo ulungiseleka kanjani ukuze kuphakame kuyena abantu abeza nokukhanya abantu abangcolile bese bakwazi ukuthi badede newethu ake sibuyele kulombuzo lo owubuzile kho ke usungenile entwasweni nakho ke usumiseliwe igobongo kwavaleka amaphupho izinto zakhe wayiqala wayibona zashona phansi wenze njani okokuqala nje into ekufanele uyenze newethu
qala unyukele entabeni ungamtsheli uSibisi ungamtsheli ugobela wakho unyukele entabeni unywe nesibane esimhlophe esisodwa ufike ukhulume lapha entabeni ubuze kubantu abadala ukuthi lento engiyenzayo ngabe iyiyo yini na. Ngicela ke Bhofungane ukuthi sihlukanise la ngenkathi ukhuphuka nesibane uye entabeni. Yebo. Lo muntu ukhuphuka nesibane uye entabeni uyothandaza yini noma uyophahla? Uyophahla ngoba phela uyobuza ngithi abantu abadala. Yonke into ke mina ngeke ngithi noma kuthi uyaphahla qala ukhuleke kumkhulu womkhulu. Yebo. Ucele kube uyena okulekelelayo axhumanise nalabo bantu labo suku uzophahla kubona noma uzobamisa noma uzobamemeza kuleyo ndaba leyo. Nyuka nesibani ke simhlophe ufike ubatshele labantu ufike ukhulume lapho ujule ngenkulumo. Ukuthi kuthi khala ukhale futhi. Ubatshele ukuthi nakho manje ngihambile ngathola la kwathi wafune ngenza into ethile kwathi wafune ngimisele igobongo ngifune ngithwasa. Sengimiseliwe ke igobongo sengiyathwasa izinto zami zishona phansi kunakuqala. Kunokube ziyaphakama. Amaphupho amavalekile. Ngicela nina ke eniphethe impilo yami ukuthi niyithongo la ngempela. Ngicela nifike nikhulume nami ningitshele ukuthi lento iyiyo yini na engiyenzayo noma cha. Uma kuukuthi ke bayafika bakuphendula leyo ndlela uyobusulalela ukuthi bathini. Kodwa futhi ukuthi ubona kuthulakele. Usuyile entabeni ubona kuthulakele abaphenduli bathulile. Kodwa manje uyayizwa lento oyenzayo ukuthi ayivumi lento oyenzayo. Thatha inkukhu emhlophe ushone emsamo uyibeke la ungayishisi nanempepho uphinde ulayithe leso sibane esimhlophe bese uyabatshela ke manje ukuthi ukuthi umisele igobongo ubatshele ukuthi ke yabona ke manje lento engiyenzayo angizwa lento engiyenzayo isivale namaphupha ami ngiyenze ngenhloso ukuthi mina ngizama ukulungisa kodwa manje ngibona ngazi ukuthi kuyonakala ukuthi ngempela lento beniyidinga seniyofika ke kumina nifike ningitshele nina ngizwe ngani ngabe ngisezwe manje ngoSibisi ngizwe ngani uqobo nifike ningitshele ukuthi nifuna igobongo nifuna leli hlobo egobongo naleli noma menethi nifuna ngiyothwasa nifuna ngithwase ngale mpande ngithwase kaSibanibani uthathe leyo nkukhu lemhlophe uyinqume ukhiphe inyongo yayo kuphela uyifake emanzini bese ugeza egcekeni ushiye phansi uchithe yonke inkamba lezo ayeke kanjalo mnewethu. Kanti futhi enye into mnewethu uyabona uma uzothi usuwenze njalo angithi uyabona ukuthi la uqala entabeni wafike wabika kubantu abadala ukuthi nakho manje usumiselwe igobongo usumiselwe inkamba zedlozi kodwa izinto zakho ubona ishona phansi nginakuqala ubona amaphupho evaleka ucela bakucacisela ukuthi lento le iyona yini wangayithola mhlawumbe impendulo wase uthatha lenkukhu emhlophe hlala nayo phansi emsamo waphinde wakhuluma nabo wabancenga futhi washo ukuthi awulwi nabo kunjalo kepha manje futhi awuyifuni into ezokuhlukanisa nabo ubona ngazi ukuthi sekukhona into esingene phakathi kwenu uyayizwa leyo nto wayengazi ukuthi uBhofungane usangene phakathi kwakho wena omiselwe inkamba nabantu bakho ucela ke ukuthi le inkamba impela babeyidinga bafike kuwena ke manje bangabasatshela uBhofungane bafike futhi baxoxa indaba bangakutshengisi izibonakaliso ngoba phela ziningi izibonakaliso eziveza igobongo uyayizwa leyo nto bafike baxoxe nawe indaba bafike bakutshela ukuthi wena udinga ukudla igobongo likanjena kanjena nje ngoba phela ukhokho wakho mnewethu ukhokhokazi wakho umkhulu wakho ugogo wakho kufanele afike kuwena axoxe nawe akunjalo akangaxhumani nabanye abantu yazi kodwa kube ukhona into ayifunayo kuwena kunjalo mnewethu mbukelo wempunga yesintu TV la kwimpunga yesintu TV sikhuluma izinto eziba unogwaja omhlophe ugijima ehlungwini emqondweni yethu thina njenganabantu uma kukuthi kukhona okunye osafisa ukwazi ngalesihloko besikhuluma ngaso nokuthola nje usizo inombolo lezo ozibonayo nazo lokho ezivela zithi ezikaBhofungane muthinte kuzona ukuze ukwazi ukuthi uthole usizo uphinde futhi uthole nokucaciseleka ngezinto lezi sikhuluma ngazo ezithinta indaba zokuthwasa nanokuthi ke uma wahamba waya kothwasa kodwa ithongo lakho kungafanele ukuthi uhambe uye kothwasa konke lokho kulungisa kanjani inombolo lezo ozibonayo lokho ezivela ezikaBhofungane asimthinteni ke bafowethu uBhofungane umnewethu ngizocela ke mnewethu ukuthi abantu batshele ukuthi ikuphi la utholakala khona ngoba khona umbukelo omusha njengamanje ongazi ukuthi utholakala kuphi nini ngasikhathi sini. Okay mnewethu before sifike lapho nje ngicela ukuvala le amazwi okuvala la masukwenzile konke lokho ade ubona ukuhlukanisa nethongo lakho ade ubona kuvala amaphupho
waye entabeni wasuka lapho waza ekhaya eMsamo wafika la eThisibani nalenkukhu emhlophe wageza egcekeni ngaleyo nkukhu leyo diliza ulaka nje ugeza nje ngale nyongo le wenzela ukuthi ingabe khona ulaka lwabantu abadala kuwena yabe ukuthi vele khona umuntu adeyidinga leyo nto uyayizwa lento akangabike sephakama ngolaka yabo kepha akafike axoxe nawe kahle lapho asilindele ukuthi ke uzoqala manje ube senkingeni yeingozi uqala ube senkingeni yokugula uyabo mase uqala manje uthi umuyeka inkamba uthi umuyeka inkamba mase uyaqala ubona ushayeka ungene engozini kwenzeka konke lezi zinto engezinhle usuzenzile lezi zinto okwazi lapho uthi akuselena ithongo akusalona ithongo mne wethu uzokhumbula phela ukuthi mase kumisela izinkamba zethongo izinkamba zentwaso uyimisela kephi kwagobela akufani negobongo kunjalo igobongo limiselwa ekhaya izinkamba zedlozi izinkamba zentwaso uyimiselwa kwagobela ugobela umeke waqala wakuphahlele esigodlweni sakhe usenensila yakho umuke wayeka le inkamba kwangahlala kahle kuyena esathanda wasugijinywa manje uthi umuthi uyahamba ungene engozini ube nenkinga basopa akusalona ithongo lelo asiphethe lembenge mne wethu asitshela abantu ukuthi ubhofungana bamthola kuphi nini ngasikhatsini yebo okay thina sitholala kwaNdengezi ePitoli eKZN siphinde futhi sitholala eKrugersdorp kuse eKrugersdorp so ama weekend awu2 siyawashintshanisa ama weekend ama weekend awu2 enyangeni ngiba seKZN kwaNdengezi ama weekend awu2 enyangeni ngibe seKrugersdorp eGoli asibonge kakhulu umbukelo wempunga yeSilo TV ngokuthi ubukele umfanekiso oqoshiwe ngiyacela ukuthi uthathe udluliselene kwabanye ngoba nakubona uzoba usizo olukhulu bese sithi nje impunga